Sanibonani. Ake ngiphinde ngibuye bafethu. Ngifuna ukuzonikhumbuza into eyodwa. Ake nithi mase sixabanile nani sathukana ngendlela esekuthukane ngayo la. Ngicela ukuzonikhumbuza into eyodwa. Njengoba ngasho ukuthi abantu besilisa mina angisona isithaseni. Angikho against futhi nina. Kodwa ngiyacela ezinye izinto ake sibonisane ngazo. Webafethu umuntu ufanele into uyibuke beyond. Ungayibuki nje la into yamanje. Ngiyabona ukuthi niyafisa ukuthi siyifile lento ukuthi nihlukumezekile. Kodwa ke manje the reason why siphikisana na njengamanje ngoba sithi ubani yena lo ozokhuluma nathi. Webafethu thina singoma beyingane zenu. Thina asikaze sinqamula amazwe ukuyothola izingane. Thina sabala kaZulu. Sak-understanda futhi lokho. Abafana basidlalile ibona impela la besilwa nabo njengamanje. Abala kaZulu. Sinenkinga nomuntu onithi unimele. Lo muntu lona akaze angayibona ivalue yenu. Akaze angakubona ukubaleka kwenu. Futhi mhlambe by that time wekhuluma mhlambe esho ukuthi nje andaba amaZulu nje. Esha abantu bakubi isizwe sakhe. Lo muntu weqa guys amazwe. Weqa wayolanda iEthiopia. Akagcinanga ukujola neEthiopia nikhona nina. Walizalela. Le value eyehlile kuthina yehle ngeingane zenu bafethu. Ningobaba namhlanje ni proud ngenxa yeingane enayithola kuthina. Asange thina senilahle. Nathi ayekhona amaTopiya kuyimanje akhona ezitolo. Nathi singakwazi ukulala namaTopiya ezitolo. Mesinganifuni. Bathi thina simenani. Naba obaba beingane zethu. Akukho fair ukuthi sithukane kanje njengamanje. Akukho fair. Sizoqhathwa idikaze lawela imfula lashona eTopiya. Lithe libuya lasilethela ingane yase webafethu nike nicabanga ukuthi lesizwe eso createka lapha esiswini sale ntombazana ngeke kuaffecteke niwena. How do you feel le yangane ngobe yomfana izothandana nengane yakho uyolume ngenyawo uthi ngeke la emzini kaBaba? Kodwa njengamanje umama wesizwe unmele kodwa kade anikhafula long time ago. Wahamba waye eTopiya wayolanda enye ilontuza imbewu wazoyitshala la eSouth Africa. Kuyimanje le yangane izothandana neziphi ingane nezethu nezenu bafethu. Nayivuma lonto. Uyena umuntu onimele loyo. Le ntombazane she's got nothing to lose bafethu. Noma ngaxabana nathi sibhekisane phezulu, she's got nothing to lose akanandaba. Vela akaze ayithathe serious indaba yenu kusukela kudala. Wanishiya la wa decide ukuthandana kwamanye amazwe wabuya nengane yakhona. Lo ngane leyo ezobe sicefe kwezayithi ingane. Leyangane leyana izolala neyakhe ingane kucreateke amaTopiya amaningi lesizwe lesi sethu sakaZulu mase siba mixed ngenxa nje yale ntombazane iyodwa ethi enithi inmele yayikuphi sithandana nani? Inmele beyikuphi? Yazini ngoba yona itsholanga nani? Yona ijole neTopiya ilona elade lingcono kakhulu kunani. Lamhlanje nizonikela ngoma beingane zenu esifebeni esikade sa decide ukuthi asithandani nani.
kuyimanje siqhathekile nani ixabanisile nje ikupaketwane kubheke phezulu for someone ongazange anibone nivelu kusukela kudala. Bafethu ngiyanicela ake nibukisise lento. Isihambe kakhulu ihamba indlela ende. Yazi ukuthi even you scroll ubhizi ubona abantu besilisa bethukoma beingane zabo bafethu. Nisithuka sohoma beingane zenu sibe sachuza nina. Nisithukela ukuthi sachuza nina. Yes, sasinawo ama choice okuqoma amandiya. Sasinawo ama choices okuqoma ezinye inhlanga, but we chose nina. Kodwa namhlanje nizoma ngathi nizosingapha ngeenhlamba nibukisa ngathi kule ntombazane ekade yasantuza lapha ematopiyeni. Hayi ngeke bafethu ngeke. Hayi ngeke Mazulu. Sesihlekwe kakhulu aniboni sihlekwe kakhulu. Ngiya-understand ukuthi lento le kahle kahle ingokuthi ugadla amantombazane ngoba uyaqhatha. Ayikho imotive right la uzoqhatha. Ukuthi nje nimbuza ukuthi wena ususantuze wasantuze mandiyeni usuzositshela ukuthi senze njani ngoma bengane zethu oma bengane zethu uzosithukela oma bengane zethu. Yabona nje guys kahleni nje singaqhathwa intombazana yasemandiyeni. Asingaqhathwa nje intombazana engakazi nibone nina nibalekile. Sekuzothuka oma bengane zeni manje kuthiwa ngisho izingane zeni phela mekunjalo. Ni proud kanjani bafethu ngalento nizeni ngempela ninyusela amasokisi nje na nikhipha imali eziyokondla isizukulwane samatopiya. Ayi bafethu anikahle nina anikahle Zulu. Nginazi nganjeni mina nginazi ngancethezi nginazi into yenimele nginazi nibambisene mina. Nginazi mina ningafuni umuntu ozongena phakathi kwenu azoqhatha impi azophehla udweshu nje kunina. Njengamanje kuyathukwana sekuzazondwana sebefuna ukubulalana abanye bafuna bayathukana kahleni nje ngoba naku nje intombazana yaseTopiya. Intombazane nje yaseTopiya ngoba naku izoniqhatha ke nani naqhatheka. Hayi Mazulu ngeke ngeke ibukeni kaningi lento.